Ekukhuleni kwami ngikhulele emzini omkhulu, egcekeni khona ubaba omkhulu, mase kuba khona ubaba wami, mase kuba khona osisi, kodwa osisi sebeganile sebehambile-ke ekhaya. Sho ukuthi khona ubaba omkhulu nobaba wami, bobabili banamakhosikazi. Into ade ingixaka ukuthi ekukhuleni kwethu uma wami akangithandi neze. Umanje akafuni ukuthi angibone endlini. Uhleze efuna ukuthi ngiphumile, uhleze engithuma, kumele angithume away or hambe ongivakashise ezihlobeni. Mangabe kuukuthi angivakashile, umama nje uyangihlukumeza, uyangihahameza, uyangithethisa. Uma akangifuni lokho kuqala kokugcina. Angi-understand ukuthi uma wayengangithandi, and mangabe ungathandwa uma wakho uzotshela bani, uzoreportela bani, because uma wakho is your support system. Uma wakho uyena muntu okumele nje akuphi support, akuthande, akunikeze support, akukhulise. So mangabe uzonda uma wakho into ozoyithini le? Cela ukunitshela ukuthi ngikulesimo ke sokuthi uma akangifuni, uma uyangizonda, angijabulile nje empilweni, angijabulile neze. Nakho-ke bafethu, khona la egcekeni ungajabuli kwami neze, ubaba naye akanginakile. Umuntu onginakile ongiphinda uduze epheleleyo ubaba omkhulu. Ubaba omkhulu wenemoto-ke, wenesimo esikahle yabo empilweni. Ngangithi umama ngabe engithuma ethi angihambe ngiyele kude ezihlobeni ngonyawo, ilanga lishisa bhe, ngibona ubaba omkhulu esethi thushu eqhamuka ngeveni. Mengiqeda nje ukusithela ngasekhaya, angifake evenini, angiphelezele, angise kulozo izihlobo, siyohamba nobaba omkhulu ehambe engithengela izinto ezimnandi endleleni. Sihambe ngisho noma ubaba omkhulu edrobheni wayengithatha angifake emotweni yakhe sihambe naye. Izingane zikababa omkhulu la egcekeni ayisajabulanga, ayijabulile neze ukuthi why wena uclose nobaba. Ubaba ukuhlanganisela imali ukuthi uhambe uyofunda emakolishi, thina sihleli la emakhaya. Ubaba omkhulu azama ukuchaza uyena kuphela umuntu onepotential ukuthi angavusa lo muzi. Nina abanye nabantu nje abaphilayo kodwa animisele ngesikole, ama priorities wenu awafani. Cela ukunitshela ukuthi ngangumuntu oqala emndenini ukuthi ngihambe ngiye edolobheni ngiyofundela umsebenzi, imali ngikhishelwe ubaba omkhulu. So ubaba omkhulu, there were lots of things esasiyishare naye, sasixoxa, sikhulumisane, ngiphinde ngimsize ebhizinisini lakhe, ngimsize ngeincwadi. Izingane zakhe kube nepero zingizonde zize zithi wena nalomthakashana wama wakho sho ukuthi khona into enayenza kubaba, why ubaba athande wena. Ngelinye ilanga-ke ngifica abantu egcekeni bayahleba ukuthi ubaba le ngithi mina ubaba wami, ubaba lo nganginakile akusiyena ubaba wami, ubaba wangempela ubaba omkhulu. Bathi les F-tshana samama, isi-F-tshana samama saphinga lekhaya sazophahlaza imizi, saphazamisa uhlelo lalekhaya. And lo ndaba leyo yanyathelwa ngeinyawo nje, ayizange yakhulunywa ukuthi les F-tshana sashisa nobaba omdala kushuma wami. Ingiphathe kabuhlungu-ke lonto, ngihambe ngiyombuza, ngibuza uma ukuthi ngizwe indaba legcekeni ukuthiwa mina ubaba lo akusiyo ubaba wami, nangu ubaba wami, ngabe iqiniso yini? Because ngiyabona lo baba lo uyangithanda, uyangipha imali, ungise esikoleni, uyangenzela izinto, ungithengela ama-uniform, ungithengela zonke izinto nina lezi eningincintsha zona sometimes. Iqiniso nithi ubaba wami lo ma. Uma avelane athule, uma ethulela athi mina nansi enye indoda mina engashada nayo, ungazongikhulumela asho igama elikhulu, ungazongikhulumela odoti la. Ushuma wami esho kumina ekhuluma amagama amakhulu. Bafethu ngivelane ngintshontshe unwele likababa omkhulu. Angisho bomkhulu sijwayelene, kuthi ngesinye isikhathi ngiye edolobheni angisho imali nginayo, khona imali anokunginikeza yona, ngifike ngenza i-DNA test. I-DNA test iphuma i-positive, ithi ubaba omkhulu ubaba wami. Ngibuye ngiyoconfront umama manje, ngithi wena ma ingakho ungizonda kanje, ingendaba zokuthi wena waphinga washiya indoda yakho uhamba uyiphingela, usususa le ukuthatha ukuphinga kwakho uzokuletha la kumina. Ukuphinga kwakho uzokwenza iproblem yami, uzozonda mina ukuthi wena wathatha into yakho wahamba wayoyihloma endaweni erongi. Manje kuzozondwa mina ukuthi wena wajola nendoda erongi, wathuba amakhaya, walimaza imizi yabantu. Kuzozondwa mina kumele ngisafarisha ama-consequences ezinto ezenziwe wena ma. Kushunqa uma ngimtshele ngimsuse phansi, ngizombeka phezulu, ngimtshela konke ukuhlukumezeka nobuhlungu angidlulise kubona. Hey, ngoba abafazi bakudala masebethi baqinisa ikhanda bayaliqinisa.
Umanje ukuthi akachiphize ngisho nonwele lodwa wathamba obuza leso sikhohlakali sababa wakho ukuthi senzani. Angisho wena ufundile usukwazi ukwenza uhlolo inhlolo bathini usukwazi ukwenza ama DNA uhlolo fuzo ufundile wena usukwazi ukwenza ama DNA hamba uyobuza leso sikhohlakali sababa wakho ukuthi senzani kuze kuphume wena. Ngihambeke ngiyomconfronta ubaba omkhulu. Baba omkhulu uma uthi angibuze wena ukuthi isikhohlakali wenzani ukuze kukhulelwe mina because mina ngenza i-DNA test ngoba kunezinkulumo la ejardini ngenza i-DNA test yaphuma ukuthi wena ubaba wami kwenzakalani. Ubaba omkhulu akhala ukuthi mntanami ngangiphuze kakhulu ngalesa sikhathi ngingakwazi ukuhlonipha abantu ngalala noma wakho ngenkani kwase kuphuma wena. Shukuthi ubaba omkhulu ubaba omkhulu wayithathela isitho sangasese sikama ngaphandle kwemvume kamama. Ngicela ukunitshela ukuthi ngakhala ngangazi ukuthi ngenze njani. If wena buwumina ubuzokwenza njani? Ubuzomxolela ubaba omkhulu uqhubeke nempilo niqhubeke nizwane njoba kade nizwana noma buzodina ukuthi ubaba omkhulu mhlawumbe bekaclose nawe ngoba edliwa isazelo? Ubuzokwenza njani? Buzobiza umndeni kuhlale phansi udaba likhulunywe ukuthi nanti udaba olunje uqhathanise kuqhathwe umama kababa omkhulu noma baxabane bazondane? Ubuzokwenza njani vele umina noma lo daba buzofa nalo uqhubeke nje uyidlele imali kababa omkhulu? So ngicela ungazise down below kwi-comment section. Ngizolibeka lapho kudaba lethu namhlanje. Ningakhohlwa family ukuthi sikhona on YouTube. Nihambe nje niyoshaya Operation Duduli YouTube channel. Nifike nisubscribe nisfollowishe Buzz SA to all social media platforms. Na TikTok sesingenile sesikhona TikTok sesifikile nje Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.